Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubekwa ukuthi bahlele libhodozi abokufika kulela abanesitoro njengoba sekusabalale ivideo la bebona la khona bexoshwa endaweni yasevilalize ngaphandle kwasekuruleni. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwidemeti igama lami ngosibonga konke wakandwani Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Isithuse abaningi ivideo sisabalale ezikhundleni zokuxhumana itshengisa abakuleli behlasela abokufika bezitolo evilaliza ngaphandle kwasekuruleni. Kule video kubonakala bebaxosha bethi abaphuma amaphoyisa zamile ukulawula isimo kodwa yize noma bekunzima. Kubekwa ukuthi sebethathiwe babeka endaweni ephephile njengoba kusabalele izigameko zokudlula kweingane emva kokuthenga ukudla okuthengwe kuzo izitoro zabo ukufika kuleli. Ngaphandle kokuthi ngikhuluma kakhulu ake ngidedele ivideo uzibonele.